Ngithole incwaba yama message bantu bayangicela Thokozane ibudget tight into ziningi nanginamali kodwa ngifuna kuba no December alright. Kulula ukuthi ube no December alright noma ibudget yakho ingamanga kahle izinto zingabalance. Lalela, everyday mawuvuka njoba kungu-December ungagcoki amakhala agcamile, ungagcoki impahla ezipink, yellow, angeke ufithe in, angeke ublende kahle. Kuyenzeka nje mhlawumbe i-Saturday noma i-Sunday uma ugcoke uyelo bese ufika ku-after tears kuzawuvele kubonakala ukuthi bowungasiyo iphathi yomngcwabo. So ugcoke amakhala angathi ahloniphekile futhi alula ukuthi ablende namanye, yabona. Awufika ku-all white party ngabe ugcoke nje ijini emnyama, ishirt elimhlophe, uyangena ku-all white kodwa ungena ngelokuthi ibruko noma ijini emhlophe awunayo. Okunye uzokuchaza sophakathi sophuza. Ungawari ngento eningi kodwa nje avoid amakhala agcamile. Okay, okwesithu, hlala esikhwameni uphethe na impahla. Hlala uphethe na impahla, ikhezo, imfoloko, yeplastic. Kuhlale kula sikhwameni. Kulokhanja ku-pocket yakho yabona yebruko noma yeshirt, wenzela ukuthi uma undlula lapho kunomcimbi khona bakuphakela. Ungabese kutholakala wena soya emakhishini, ema-dining room uyofuna i-cutlery. Ungayi ngoba bese ufika uyofuna i-cutlery baza kubuza ukuthi awubonjani umcimbi, uthini ngo-MC, bekanjani. So yazi expose ukuthi kahle kahle wena bongasiyo iphathi yalo mcimbi kodwa sozodla, yabo. So ungafiki ube nesicefe, hlale uhlomile. Okwesithathu, kunana impahla usawoti uhlale unawo lapho uhamba khona. Lezi zinto azihluphi, ziyangena kuma empahleni nje la kunephakethe khona ufake khona lezi zinto lengikhuluma ngazo, toothpick, uhlale unazo ngoba akufuneki ukuthi bese uphiwa iplate la ungamenywanga khona sothi lokudla kushoda ngosawoti. Ingakho kumele uphathe usawoti wakho, uphathe toothpick yakho. Inyama, yazi inyama yeningi inokungavuthwa kahle, and uma ingavuthwanga kahle sala lamazunyeni kakhulu, yabona. But lezi zinto lezi into kumele aziduri futhi lezi zinto ungayithola namahala emashop. Okay, siyadlula lapho. Kunanali ikomishi lizokusiza kakhulu, especially ngabe unokusebenza bo night shift emsebenzini, ungasolwa umuntu futhi, yabona. Mina ngirecommenda ngizathi ngiyarecommenda bese biyakuhlula bese uphelelwa umsebenzi. Lalela, le shandisi le ingakusiza mfowethu, le shandisi le ingakusiza, buzobanda kahle ilanga lonke, akusiye coffee kuphela. Umdala uyazi yini engena la emsebenzini, noma ubusebenza nge-25, abanye bahleli nemndeni yabo, faka le shandisi la. Uyazi ngikhuluma ngani, ngeke ngichazele konke umdala unepasi.